kanti mnewethu yabona mhlazi ushaya kuthuma ngquku utshela abagengeshe isibonyo seNtombi yabona ziwushaya mnewethu ziwushaya nini ziwushaya nini hayi sekusemome ya mnewethu yazi lento yokuba impohlo mnewethu ayifuneki lento kakhulu impohlo inenyawo eziqinile angazi indaba nanokuthi mnewethu kufanele inenyawo eziqinile yeah yini iziqini uyazi ukuthi indaba yini iziqini awuchazele mina nabukeli ziqiniswa yini akekho zigezayo thina zethu ziyagezwa ziyamasasha kwathi ngithi uma ngqokonqoko uSimonyo seNtombi ozalwa kaMagubane konkomo sekothole kondlandla kuzungwelezi kontula emhlophe emnyama ngabe amalandakazi komsenganduna namathokazi namhlanje ngithi ake ngibingelele bese ngamukela ufuze ngimamukela sekusekhaya ngimamukela kwimpunga yeSintu TV ngithi ifuze nguMagubane konkomo sicela ukubingelela kwimpunga yeSintu TV Mnewethu angibonge kakhulu ngokuthi ungamukele ku-channel yethu impunga yeSintu TV kanti uma ukuthi usanda kusijoyina kule channel ibizo lami ngumlekeleli umshana wako ufuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba nje umamatheka uthi faca siyabonga mnewethu ukuthi sikwamukele kwimpunga yeSintu TV cha mnewethu sekusekhaya namhlanje na kushitshile ukudla ngithi namhlanje akubingelelwe yimina ngoba sekusekhaya kwimpunga yeSintu TV nani babukeli niyabona sekusekhaya kwimpunga yeSintu TV kunjalo mnewethu kunjalo mnewethu namhlanje ngifisa nje sike sikhulume ngendaba ejulile ubona ngingena ngebongo zasekhaya ya yazi ukuthi ayikho into eyinkinga njenga nokuthi uthola ukuthi ekhaya kunomuntu ongazazi ithakazelo zakubo ukugula lokho yazi mnewethu kunenkinga uthola ukuthi umuntu akazazi ukuthi uzalwa ubani akakwazi kwakushisa impepho kuyinkinga lokho mnewethu yabona lento oyithinta umnewethu into ejule kakhulu yazi khona umuntu umbuzo ukuthi ubani negama lakho ashathi ngusibongiseni wakabani isibongo athi ngwakangidi abakwangidi abakwangidi nje wezwe lo nto uthi abakwangidi akazazi izithakazelo zakubo kanti mnewethu yabona mhlazi ushaya kuthuma ngquku utshela abagengeshe isibonyo seNtombi yabona ziwushaya mnewethu ziwushaya nini ziwushaya nini hayi sekusemome ya mnewethu yazi lento yokuba impohlo mnewethu ayifuneki lento kakhulu impohlo inenyawo eziqinile angazi indaba nanokuthi mnewethu kufanele inenyawo eziqinile yeah yini iziqini uyazi ukuthi indaba yini iziqini awuchazele mina nabukeli ziqiniswa yini akekho zigezayo thina zethu ziyagezwa ziyamasasha yabona manje ezempohlo ubani ozigeza ayazigezwa moto kuphela gcina ngokuhamba nje kuphela uyabona mnewethu le ndaba oyithintayo yompohlo ijulile yazi ukuthi ukuganwa buka ngikhuluma ngesigaba engiza kusona ngoba sihle ukuganwa kubalekile awunikwa yimini igunya mnewethu ya ngiyakunika igunya lo ngikhona eceleni kwakho ngikumele uma ukhona imibuzo abazoyibuza ongeke ukwazi ukuyiphendula wena ngikhona mina phela zamina zawushaya mina zawushaya mina zawuthufuza mnewethu uyazi ukuthi uma umuntu engaganiwe ikakhulu kuze kuhlangana u40 usemathubeni amaningi ukuthi ashesha shona kunjalo iqiniso lelo uyazi ukuthi umuntu ongaganiwe mengaphathwa umkhuhlane eseneminyaka e40 ungavusa bani kini umkhuhlane uqina ngo+1 kubonwa ngokusa nokufa kufika kakhulu ebusuku kunjalo uyazi kubalekile ukuthi uganwe mangabe lalela mnewethu kukhona le ngixolisa ukungena emlomo njengesixobo ukhona omunye umbhemu owayekade engaganiwe manje kusho ukuthi-ke kwenzeke njani akanawo umfazi ulala yedwa uyagula le iy'ngane zithatha ukudla zihambe zomfakela endlini yakhe angakwazi ukuvuka ahambe ayokoshuda okanye akhiye isicapha bese kuvele kungena izinja ziphusha isicapha izinja zingene mazingena izinja zivele zikudla ukudla wayibona leyo zivele zikudla ilokhu njana izinja ukudla zikushaye zikuvale zize zikhotha iplate mabefika ngakusasa ekuseni kuthiwa ha
kusho ukuthi inhliziyo ivulekile uze wakhotha ngisho isitsha uqede konke ukudla kanti na kuvele kwangena imali yafike yamaya umuntu uyimpohlo ubonwa ngokusa akekho umuntu omphendulayo akushiya ukuthi kwembulwa kwembeso noma ithini kuthiwa siyagula kuthiwa kwembulwa kwembeso uma kuthi sigula ngempela ngoba siganiwe sinabafazi ibona abasembulayo bese bebona kunjalo manje mase ungaganiwe nje kubonwa ngokusa mfowethu impela nawe kuhle ukwazi lo ngoba nawe kufanele ziwushaya mfowethu mina zizoshaya ngifuna kwena isipheko sa 10,000 mase sezushaya ngoba hayi ubala lo ngobe kuphithizela egcekeni kaMagubane ubala lo muntu osithola ngempela angithi yabona mne wethu lesigaba lesokusona ubone ngempela ukuthi kwamina ngiyasithanda angakafinyeleli kusona kodwa angikufihli ukuthi kuyingozi ukungaganwa kunjalo cha bafuthi kuyingozi ungabi nayo unkosikazi akuyingozi kubi futhi kakhulu ngoba egcineni ngisho ekhaya ugcina usuba nolaka olungenasidingo usufuna manje ukuthi ulawule zonke izinto yini akekho ukwehlisa usawoti noshukela ekamelweni ngisho ulongo akekho kwathi akubona isicaba balapha beshayisile wazi nje mase usungelile ebumnyameni wena ungenile phakathi shi akekho ukubonisayo obnozi ngiyazi ukuthi lesihloko sisithinta kukhona izinsizwa ezibukele njengamanje ezikuthandayo ukugana kodwa manje shawa amandla asikubeke ukuthi uma ushawa amandla yebo kuyicala kona kodwa elithethelekayo uma usala emhlabeni kodwa uma usukela amathongo akulona icala efanele lithetheleleke lelo kodwa futhi lingathetheleleka ngoba mne wethu lensizwa le efuna ukugana inoyiso izalayo uyiso izalayo uyena ekufanele ukuthi kube umsebenzi wakhe ukuthi athathele umfana wakhe unkosikazi ngenhloso yokuxosha ukungcola phezukwayo ngoba uma insizwa izokona intombi emzini yabantu lelo cala likayise yazi mne wethu uthinta indaba enkulu uyabona kufanele umuntu ufuna ukugana isigaba sokuqala lokho ngizokusho uhamba uye ekhaya bese kufekishisa impepho ngikhuluma manje ngomuntu onendlu ehlambulukela abantu abadala kunjani bese ufuke ushisa impepho uma ukuthi ukhona ubaba ekhaya bese ucela kushisela impepho mase uyakucela ukugana ngesikhathi ukucela awuceli kubona bonke abantu kunjani kodwa amandla wacela kubantu ababeganiwe nogoga bagana mawusuka lapho bese uyahamba esibayeni yabona ukuthi kubalekile ukuthi ubose emakhaya mase uyahamba esibayeni wena ngisho ngabe ukuthi ubaba wakho akekho mawufika esibayeni mase ufika uyathemeleza kubantu abadala bese uyabatshela ukuthi ucela manje bekunikeza amandla kube bese ufuna ukugana yazi fuze ngicela ukubamba uyazi ukuthi kunomunye umfowethu wathola umsebenzi uyangasebenzi into zakhe zimbhedela kodwa kwathi kuhleliwe wasekhuluma wathi mangingathola imali into yokuqala engingayenza ngingayohlawula uma wengane zami bese ngikhokha umqhoyiso wakhe ubuntombi engabuthatha eqeda ukukhuluma kanjalo kwakhala ucingo ngaleso sikhathi kwathiwa Mr Sibanibani sithola iCV yakho la awuthi ngisho ulimi lokuboleka kwathiwa ukhona isikhala esikhona ngube ngibuza kwathiwa kukhona isikhala esikhona esiphuthumayo manje lesikhala sisibona ukuthi sifanele wena woza uzosebenza kwasinye isikhathi kunezinto ezingenzeki empilweni zethu imali ongayitholi kwamsebenzi ungawutholi nezinto zakho uzibone ngathi ziyama kanti abantu abadala abalinde wena ukuza ukuthi inhloso yakho yini mangabe bengakunikeza amandla yini ongayenza kunjalo uyazi mne wethu kumanje kukhona insizwa othola ukuthi iyasebenza imali ayiboni yini enza ukuthi imali ingayiboni ingoba vele ngaphakathi kuyona kusaduma ubumnandi abantu abadala bavele bayincishe uthola ukuthi lensizwa yehla yenyuka namantombazane iyawaphakela utshwala njalo njalo imali vele imoshe ngoba vele abantu abadala bakwazi ukufunda into oyicabangayo wena ngaphakathi bakwazi ukufunda imidlinzo yakho izinto ofisa ukuzenza kusasa bese emva kwalokho bakwazi ukuthi babe nawe uma uyinsizwa usebenza kodwa ungaganiwe usalibele ukuthi udla ingane hayi ubheda kakhulu wena mne wethu ngicela ukubuza iladi mawusukulezela abantu abadala ngicela sike silinganise izindleko zalo ukuthi mhlawumbe lingadla amandla angakanani ephaketheni iladi lenkukhu uphusa abantu abadala asike sikhulume ngendleko zayo ukuthi mhlawumbe mali mhlawumbe inkulungwane mhlawumbe
kwayiyona isiningi isiningi inkulungwane kodwa ke sithathe yona uyazi ukuthi ngamakhulu nje amathathu ngamakhulu amathathu uthenga izinkukhu ezimbili uthenga imithombo ugaywe ekhaya bese kwenziwa amahewu ngempuphu evele khona bese yobhusa abantu abadala isopho usuqedile Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe Wafika inyoni yahlala phezu kwakhe Wafika inyoni yahlala phezu kwakhe